Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha uhamba ehlathini. Uma uphupha uhamba ehlathini, leli phupho livame ukuba nesizathu esijulile kakhulu empilweni yomphuphi. Ihlathi lingabonakala njengendawo emnyama egcwele izimfihlo, kodwa-ke incazelo incike ekutheni uzizwe kanjani ngesikhathi sephupho. Uma uphupha uhamba ehlathini elimnyama, elisabisayo noma elisusayo, lokhu kungasho ukuthi kunezinto ozesabayo kuwe ngaphakathi. Iphupho likukhuthaza ukuthi ubhekane nokwesaba kwakho, ngoba uma udlula kuleso simo obhekene naso, uzothola ukukhanya. Uma uphupha usehlathini uhamba nomunye umuntu okanye abanye abantu, lokhu kungasho ukuthi lo muntu noma labo bantu babalulekile endleleni yakho yokuphila. Kodwa-ke, leli phupho lingakhombisa ukuthi loyo muntu okanye labo bantu ohamba nabo ehlathini nithwele imithwalo efanayo nabo. Leli phupho liyisikhumbuzo sokuthi ukuphila akulona uhambo olulula. Kunezikhathi zobumnyama nezikhathi zokukhanya. Siyabonga, nisale kahle.